Yabona phela uma usu-afforda ukudla usamusa owenziwe uWoolworths sekusuhluphile. Uyohola nini uthole lezi zinto? Bathi wamuhle emhlaba sesigoduka, sigoduka kamnandi ukuthi sidla ukudla kwaWoolworths. uLethi nawe ugcina udayisela inhlanya. Ugcina udayisela inhlanya, madoda adayisela abantu abadala. Into esengiyithanda-ke labantu bakaWoolworths sebeyekile ungibuza ikhadi lomama. Uma ngifika bela sabazange ngibuza ikhadi lomama mina ukuthi do you have a code lomama? Abasasho ikhadi lasamaphoyinti. Hayi baba udokotela, do you have women's code from Woolworths? Kodwa razo usungabuzwa ikhadi lomama. Hayi but do you have women's code? Ikhadi lomama lelo. Yes, this is Baba Udokotela Babesizibawujabule umfana umdleje ekhehlela umnzula amancinisa ngisola futhi ngixolisa. Nginabasebenzi bakithi. Shooting now. Siyashutha ke manje. Wena osempumalanga njengoba ubuka lento ungawujikijela ukotini nje usempumalanga nje ugodola kanjena nje ufaka uzofaka ngisho isikhafu ubuka lento ungawujikijela ukotini nje impilo esiphilayo eThekwini ningasisoli futhi impilo esiphilayo eThekwini siphila impilo esoft siphila impilo emnandi impilo efavor thina ngaso sonke isikhathi sifavor iweather sifavor iayini si-ayina ngendlela esifuna ngayo kuqhuma ikhondom hayi ucinga qhuma njani ikhondom hayi basesiyashutha. This is Baba Udokotela Babesizibawujabule umfana umdleje ekhehlela umzulu amancinisa ngisola futhi ngixolisa namhlanje siyashutha sephilini into iNedbank Hospital ilapho Baba Udokotela ezomfica khona. Bakithi khona into engisafuna ukuyisho lana lento ufuna ngisho I am Baba Udokotela. I'm 53 years old. Ngiyinyanga phela. Nginezingane. God has blessed me ngezingane zamantombazane ezo3. uSipuyile, uSiphokazi, uNomcebo. uNkulunkulu ngibusisa futhi ngabazukulu abawu2, umfana, intombazane. Kuwena kunjani lokho? Big uNkulunkulu wangibusisa ngama assets, wangibusisa nangebusiness. But kunento engifuna ukuthi wena salukwazi angifuni uNkulunkulu angibusise ngako na ucele kona. Angifuni lokho. Please. Isibusiso is not a copycat. Ngifuna ukuthi udlule. Uma ukuthi empilweni yakho khona engizokutshengisa yona la. Lento ngizokutshengisa mase uhlale phansi urizine ukuthi may God bless me beyond these boundaries. Because kunezinto wena unemoto drive imoto and izolo bengidriver iHonda FRV. Moto it's about 320. Ayibizi. Namhlanje ngidriver hawu bayithi angisazazi imoto engiyidriver. Kufuna ke ijolo mina hamba niye kuvuma FM nibuze ukuthi eyiphi imoto engilandela ngemuva ingishayela ama light. Imoto mama. I-driver raz ongagondile ekhanda. Namhlanje ngidriver iQ5. Ngiyahamba ngiya eLimpopo ngizobe ngidriver ibla bla bla for my safety and security I can't tell. Ngizobe ngidriver ibla bla bla. Okay fine. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu akubusise. Ngifuna ukuthi izinto ezikubambile ngenxa yedlozi lakho elahamba limdaka lingilihlanga zigudluke kuwena. Because I have a topic that says ngifuna ukuthi namhlanje I want you to be favored. Let God favor you. If God cannot favor you, let God favor somebody who can help you financially. Let God bless somebody that is closer to you so that you too you'll be helped. Angiveze lento lena. If empilweni yakho angeke ngikhulume ezingeni lontanga bethu esinabe emabhizinisini. Akhulume ezingeni lethu esinabe emabhizinisini.
mina nginayo ibhizinisi yokwelapha kuphela ungangijwayeli nje kabi thatha nje kanjalo ayinayo ibhizinisi yokulapha kuphela mina I can't tell you everything I cannot tell you everything we manyede ukuphi hayi mandamas ungijwayela kabi futhi wena ungijwayela kabi lapha kithi if God has to be blessing you into engiyiphethe lana ileli phepha leli ngizolifunda le phepha i roster le yabasebenzi i roster lena May roster week 1 mhla ka4 to mhla ka9 ngo 6:30 ekseni kungena abantu abawu2 same time 6:30 ekseni kwi roster ababudodela ngena abantu abawu2 wena ngo 6:30 usuku usuvuswa ingane ingena endlini yakho ilungiselela ukuya esikoleni wena ngo 9:00 uyovula ibhizinisini yakho yoqaqa iketanga nje akubanda kanjena 9:00 mina already ngo 6:30 I've got somebody who has opened the doors in order to favor me financially to work for me as early as 6:30 it is a blessing God has blessed me with somebody who can wake up early to go open my business and start working for me 7:00 ekseni kungena ulamlile wakangwazi kuzongena umxolisi owakamthetho why am I putting them like this lo uzobamba amafoni lo uzoba standing by okolanda abantu abafikile eDurban station ebusuku 7:00 kungena usibusiso Zulu uzoba yi-supporting structure ekuphenduleni ama-call it's 7:00 8:00 kungena uSimangele wakadladla mise kuzongena uMelusi Mnguni bangena nini ngo8 sebewu2 sebe supporting structure sekwenele sekungenisa abantu abawu5 already kuwena unabasebenzi abaningi bebu5 ngo9 kungena uvukile ngo9 wakadladla ngo10 kungena umfekayo uLindani umfekayo as a supporting driver for 9 kungenile udriver ekseni ngo 6:30 before he get exhausted ehlenywa ngemoto ufuna ibeke imoto ithathwe manje ubani umfekayo hayi le kade ehamba ngayo uyayibeka nje uyiyeka umfeka uzofika athathe lesibili ngoba ziku2 nabo driver bawu2 usekwazi ukuthi abe break off abe ngaphakathi exhaust ngaphakathi so that ezo brainer out Mekushaya u11 kungena uAlbertina Zulu ongena nini yena ungena ngo11 kuwena sebenele labo basebenzi akwenele ngine clinic go 9:30 I need somebody ozo eclinic afike ovula khona ngikhuluma abantu mina bawuphelela bonke esigodlweni e19 floor kuseba khona kufuna abovula eclinic ngo 9:30 uthandeka wakasibiya ufuna gijime ovula eclinic alekelelwe omunye futhi intombazana ukhomisile wakadladla funa nahamba ovula bobolekelela imanxa kusazovuka ubabudodela ezimsebenzi that is a blessing let God bless you grow your business in a sense that you won't have a person, will have people. Having a person, it's different. Having people, it is different as well. Your time to be blessed is now. I wish that you can receive it. If you don't receive it, somebody else that you know must receive it, so that when that person gets blessed, will come and help you. Will come and help you. This is Babu Hotel versus Ojablo Falamusha Jacket. Lana makithi sizokhuluma izinto as very constructive. Kunabantu ngempela kulempilo esiphilayo
who are adversaries entweni esizenzayo. Kunabantu njengoba siphila lempilo esiphilayo who are against us ngayo yonke indlela. Kunabantu njengoba siphila lempilo abasakhela izinkulumo or izinto esingazazi. Those people are our foes. What to call enemy number 1A. We need to neutralize those people. Igama lithi neutralize lisho ukuthi eliminate. Lisho ukuthini? Lithi eliminate. Those people, we need to reduce them. If we can't reduce them, somebody else has to reduce them. Who is this? That is Babu Dokotela who have to do that. If that person ekulandelele kuze kufike leso sigaba, that person instigates Babu Dokotela to come and do something about it. Let's not kill people, but let's do something hard. Be brutal. Punch where it pains a lot. What did I say? Punch a person where it pains a lot. Hamba ungithengele ufish, sathi batha ngabakunika ufish obnyama, ukhipha ama scales. Ungitholele nalithi ezo6. Just 6 we nalithi. Musuza kubaba uDokotela. Sikulungisele lo muntu loyo. Sikulungisele lo muntu loyo. Ngoba lezi zinto lezi asizokwazi thina ukuzibekezela forever. Indeed sizozibekezela but not forever. Indeed sozibekela kodwa not forever. Engisho ukuthi siyakudinga ukuthi sibe at peace but kunabantu abangafuni ukuthula. Akekho umuntu ongafuni ukuthula njengomuntu okwazi ukulala nomfazi womuntu knowing very well ukuthi indoda yakhe iyaphila. Because yena unezibhamu eziningi. Because yena uyabreka ngayo yonke indlela uthi niboyitshela injiza uchophe ukuphatha ngezandla. Mina ngibhedelwa. Okusho ukuthi na ubhedelwa ngoba wawehlisa uzipho kubafazi babantu. Thina sizokulungisa ngomuthi. Sokulungisa ngomuthi. Into engiyifunayo kuwena hamba uyongithengela izinalithi ezu7 times 2, that is 14. Thenga izinalithi ezingaki ezu7 times 2. It's a person olala nomuntu wesifazane oshadileyo ngenkani. Uma ukuthi lo muntu uzolala nomfazi wakho ngenkani, we are able ukuthi singakhulumi naye. Into engayifuni ukuthi abantu ababekwa amalumbo. Ilumbo sinama result amambi ngokubekwa kwelumbo umuntu esifazane. Sinama result amambi ngokubekwa kwamalumbo abantu esifazane. Umuntu esifazane akalona ikhabethe la ubeka khona izinto. If we as men we can start to recognize that and realize that umuntu esifazane for the fact ukuthi wamlobola akadayisi. Ukumlobola wakho it was an exchange of gift in order for you to have a wife and marry to this person. Not ukuthi wawumthenga akadayisi. Ngalondlela le okwakha amalumbo siwabeke esikubantu besifazane. Siyacela ngingubaba uDokotela not mhlaba amadoda ayayithanda wona lonto. Siyacela nje ukuthi ake iyekwe nje lonto lesenze okunye uma ukuthi singakwazi ukwenza. Ake senze okunye ngoba uma ukuthi sizosebenzisa abantu besifazane as carriers of izifo ezithize akuyona indlela okwenza izinto leyo. Ikhona enye besingayenza but ake sibheke ukuthi kuphi singakwenza. Uma ke elana nomuntu wesifazane ngithengele izinalithi ezo14 ezilinganayo, same size. Musu ngithengele inkukhu emnyama noma ngabe ubuphuphulile. Mase uza kubaba uDokotela nalo nkukhu angeke ngikuningi ukuthi izenzele. Lana ke angeke kuningi ukuthi izenzele. Lento sizoyenza yena engekho. Simlungise nje ukuthi njoba yena uyayenza lento and abantu bayazi. Balindele ukuthi uzoba nelumbo mase mekwaba nelumbo abafowabo bezokubulala. Ngoba wena wabhajisa umfowabo belala nomkakho. Ethi oqalwe ngamdlungulanga. Asenze thina ngendlela epeacefully. Kodwa siqondise izinto. Ngoba ekulungeni kwethu akungathi silunge ngoba sibekezelele inhlamba, singaziphendula inhlamba, wenze lokho kube khona umuntu okuthukayo, ufike emsebenzini uze ngokuzosebenza ngazi ukuthi uzosebenza yena. Kube khona umuntu ozosebenza wena nje emsebenzini. Kube khona umuntu ozosebenza wena. Yonke into oyenzayo uyayi-edda, ungangena ku social media uyakuthuka uwenza ukuthi be polite. Uma njoba usuze wanekwa nethuba ekampanini ukuthi driver, and then driver because baqashe ku-CV yakho bekuvethe kuno code 14. Aqashe lo mqasho. Mase kube khona umuntu nje okuphejayo ngemuva.
ukhuluma yonke into evese no driver niyenzayo vese emsebenzini niyantshontsha. Vese emsebenzini niyantshontsha. Wena vese unemoto ehamba ngodiesel. Awukwazi ukuthenga udiesel uhamba ngetruck diesel. Ofuthi wena usho ukuthi 25 litre uzokwazi ukuthola lo muntu mase report eliyonto. Mase report eliyonto ukuthi wena uyawutshontsha udiesel komqashi. Ngeke wena ungawutshontsha even u5 litre ukufaka le motweni yakho ukuthi ugoduke intambama. India ubulayishele invoice ka 1.2 million. Likhalela ukuthi utshontshe u5 litre ka petrol. Angisho ukuthi utshontshana. Kodwa ngizama ukuveza ukuthi vese niyayenza lento. Kodwa manje kube khona umuntu ofuna ukureportela into vese yenziwayo. Naye umqashi uyayintshontsha imali kaSARS kunezinto eziningi ayifihlayo. Kwayena umqashi oqashela akakho honest. Yabo. Engisho ukuthi nobody is honest when it comes to. Ngifuna ukuthi ngesikhathi lo muntu ekwehlisa etruckini. Usuke etruckini ubuyele eyadini miyeke. Cela nje umiyeke kodwa uye emakhaya. Cela nje ukuthi emakhaya over the weekend uma ufika ekhaya wenze nje. Ngicela ulalela ukuthi ngizenza njani. Uma ufika ekhaya enza nje naka. Fika ekhaya uthi abakubhekele izingane azekubhekele amaqanda enkukhu ezalelayo ufuna elilodwa iqanda. Uma usulitholile leli qanda leli mase uya ethuneni emathuneni akini ufikele emathuneni akini ukhulume uthi umsebenzi ebeninginike wona uphelile udliwe usibanibani. Ngicela ningisize njengoba ngithatha lenhlabathi kaSibanibani. Ngicela ningisize. Uma uza nayo kubaba udokotela uza nenhlabathi engange teaspoon uza neqanda lenkukhu ezalelwe ekhaya. Mase lapha ya ezaleni la nilahla khona umlotha. Ungithathele ilahle khona. Ungithathele ilahle. Kunabantu ngempela abangakufuni ukuthula. Abantu nje abangakufuni ukuthula ngayo yonke indlela. Ukwenza okuhle emsebenzini kodwa yena aqhubeke. Ukwenza okuhle emsebenzini aqhubeke. Asiyilungiseke lento. Uzobe usuza kumina ungiphathele ilahle, ungiphathele isho la nhlabathi ethuna, ungiphathele iqanda. Mase siyilungisa lento le. Mase siyilungisa. Sifuna ukuthi lo muntu imoto nemoto ayike wayinikwa kufuna ishayise. Imoto nemoto ake wayinikwa kufuna ukuthi ihlezi ishayise. Yeah. Noma ngaxoshwa kule nkampani enikuyona kodwa umeke wanikezwe imoto ufuna ihlezi ishayise ngoba ubhlungu akuzuse bona. It was too much. Kade uhola u18,000 uyohola u7,900 eyadini. Kade uhola u22,000 uyohola u11,000 eyadini. It's painful. It's painful. Now we have to do something that is very, very serious. We have to do something that is very, very serious. This is Babu Hotel. Yeah, this is, yeah. Sorry ukuthi siba emotional but kunabantu ngempela abangafuni ukuthola umsebenzi. Wena ke ukwenze konke okuhle kubona ube quiet emsebenzini ufike ngesikhathi uhambe ngesikhathi ungayinaki indaba zabanye abantu kodwa nje kube khona abantu abamile ngaphambi kwakho. Yeah, bakithi angeke ngibize. This is Babu Dr. Sizojabulile Farumhleja Khehle Mlungu. Nginomuthi lana engiwuhlelayo. I don't know whether it's the right time ukuthi ngikhulume ngawo. Umuthi okulekelela kulempilo esiphilayo njengamanje engasasisi indawo. Sesikunotisile ukuthi kwa intelligent ukuthi kunento esibiza ukuthi subversion intelligent. Uyabezwa abantu abahleze bekhuluma nge-intelligent and they will barely talk about that. Kwa intelligent means sinento esibiza ukuthi i-counter subversion intelligence. Kodwa kunento esibiza ukuthi subversion intelligent because entweni ezihluphekisa abantu I am ubaba uDokotela I have applied what is called subversion intelligent. Ngathola ukuthi into eshaye abantu isiduli.
into eshaye abantu isiduli. Okushuthi na abantu mebovala icala bayesidulini. Abantu mabokuvala umuntu esenesitolo bayesidulini. Or isiduli si responsible for the demise of abantu abaningi. Why don't we use isiduli for the favor of abantu? Because we are capable of knowing which isiduli senzani. Now we know isiduli senzani. Thereafter, isiduli uma usisebenzise kahle sizokunika ama result amahle. Thola u1 coin noma uthole u2 coin. Thola u1 coin noma uthola u2 coin. Any amount of money. Uma usungitshela ukuthi babudokotela ngakithi isiduli sikuphi, because mina iziduli lengikhona ngizithola eMkhomazi, that is quite far. It's almost 50 kilometers. No, it's like 50 kilometers. Ukusuka la uyeMkhomazi ufuna iziduli. Ngeke ngikwazi ukuthi ngakhipha udriver njalo ahambe 50 kilometers kuye, that is 100 kilometers just kokwenza isiduli cha. Uma ukuthi ngakini sikhona isiduli, I need somebody othi babudokotela I don't have money, ngingaba nemali ukukhanyisa kuphela. Ngicela ungenzele lo msebenzi wesiduli. Ngizokwenzela. Uthola inkukhu emhlophe, uthola imali emhlophe. Mase ngithi bahamba esidulini, ufike esidulini ubulale le nkukhu emhlophe, usizungeze isiduli. Usizungeze isiduli ngegazi. Lela gazi lelana loungxalothi. Lela gazi lelana loungxalothi. Laphana kunomadakeni. Laphana kunomphongolo. Wezivumelwano ukuthi mhlazana uzocela kumadakeni uyofika eqale uholele umphongolo wezivumelwano mase uwisa okuyinkanyezi emhlophe, that is R1 coin. Lesiduli lesi uma usuchelile wazizungeza ngegazi okushuthi le ndoda ewumadakeni indoda eyimfihlo, indoda eyinkanyezi yonke indawo isiholela umphongolo. Wena ke usuthatha amanzi awu5 liter ku10 liter, ukhipha inyongo uyifaka laphana emanzini. La manzi kunomutho phakathi. Kunomutho phakathi mase lo muthi lona mase sithi thina ke lana ke esidulini usuzosibhoboza la ngaphezulu isiduli. Mase usuyageza. Musu usuyageza kunezinkanyezi ezizowela kuwena zeqiniso endabukweni kodwa. Yonke into oyikhuluma lana kunezinkanyezi zasendabukweni ekufuna ukuthi ziwele kuwena. Ayikho into ozoyicela kulesiduli ngeqiniso kodwa engeke iziyenzeka. Lana usuke ungathwalanga. I repeat, usuke ungathwalile. Kuukuthi thina besikusiza ukuthi akuthathe le nto la uhambe kule ndoda. Kodwa le ndoda yongxalothi isemhlabeni obovu. Ikhanya ngezinkanyezi ezimhlophe. This is babu Dr. Bosizwe Jalo mfana mhlengi usiza. Ngithi mina ngifuna ukukubuza ke la ke. Yabona. Uma udla into eziyiquality kunje. Udlela iquality into enze. Nginomuthi engukhiphela abantu ngonyaka wesi6 kushayela onyaka. Lo nyaka hlaka mengolanda umhlopheke unyaka kaMakhwezikhwezi ofika ngawo uma sezokhipha izipeleti ezintsha. Kunesipeleti esiphumile. Siphuma phe kuMakhwezikhwezi ukuthi lesipeleti lesangisifake kubantu. Mase kwaba khona amaqiniso apho maMakhwezikhwezi abhalwe eplangweni.
afundelwa ku-whiteboard. Ku-whiteboard kuthiwa inyanga ekhuluma Afrikaans asiyifundile thina. Inyanga ekhuluma Afrikaans asiyifundile thina ku-whiteboard. Inyanga ekhuluma isiVenda ayikhanyi kufaka eplangweni lemhlophe. Ayikhanyi. Uma uthi uyinyanga uthi awukho ku-whiteboard, awukhanyi ngathi. Uma uyinyanga ungawubambi ulayini waseNatali asikufundile. Asikufundile. Thina sivuma ngomuntu obheke u-whiteboard bese bona izinto ziqhaqheka. Asikufundile uma ukhuluma Afrikaans uyinyanga seCape Town awuzukhuluma Afrikaans ukhuluma nobabudokotela. Mina ngimhlophe. Angimi konqalo ukuthi ngimhlophe. Khanya ngokungale. Ngifuna ukukunika umqaqo. Ngifuna umuntu othi babudokotela ngisesiphandweni. Ngisejayivini. Ngisentabeni. Ngimi ngepiki kodwa babudokotela kwenzeki. Ngimi ngepiki kodwa babudokotela kwenzeki. Ngifuna mina umuntu oze kubabudokotela with the conscious and understanding ukuthi la engizomsiza. Ngiphethe umuntu esithi umqaqi. Umqaqi womuntu othi babudokotela yonke into ifasekile. Impondo zomnenge azibambi ke manje impondo zephela zizwe ukuthi sithini. Ngifuna umuntu othi impondo zephela yi11 utheleweni. Ay nyoni impondo zephela. Impondo zomnenge le ndoda. Abadle bembongola asele babalo. Asele bethayibo. Ngoba umuntu kathi Orlando Gray. Ay kunjena nje. Asithukile siyabuka nje iwena ivumi ayini siyo ayina mesiqeda la siqonda into zethu bathini bathi siqina amathambo kunyaka walendoda ukuthi siqina amathambo hayi ngeke lalela ufuna ukukusiza. This is babudokotela. Ngithi mina kuyisikhathi sokuthi umuntu othi babudokotela into zami zonke zibophekile. I repeat, kunomuntu othi namhlanje into zakhe zibophekile, ngifuna ukumnika umqaqo. Lo muntu bengizomnika umqaqo, it warrants or qualifies him or her ukuthi ngimnike isidlo sedlozi. Ngimnikeni isidlo sedlozi. Umqaqo it's 1,000 rand. Isidlo sedlozi it is 1,000 rand as well. Lezi zinto lezi ngizozikhuluma ngamabomu ukuthi uzazi ukuthi zikhona ngoba wena we are expecting to pay 1,000 amaningi kuze ukuthi ukwazi ukuthi usizakale. I repeat, this is Babu Dr. Voices bojabu ufana pleasure kahle ngizolo abancane ngisolo futhi ngixolise. Ithi into siphumile ke isigubhu, kunesigubhu engisikhephayo la samadoda amathathu. Lesigubhu ngicela ukusicacisa indaba lesigubhu ngoba abantu bayaconfuseka. Lesigubhu samadoda amathathu soku 20,000 rand. Ithi into yakhona uma unikezelwa isigubhu samadoda amathathu asimnikeze umuntu oyigate. Asimnikeze umuntu oyigate. Uma ngikunika isigubhu samadoda amathathu ngicela lento ukuthi ngi-illustrate kahle. Ngikunika isigubhu lesi uma unebusiness ngiyakunika, uma ungenaso ngiyakunika, but babudokotela pho sizosisiza kanjani uma ukuthi lesigubhu kanti usinika wonke umuntu kanti one size fit all yini. Ithi into yakhona uma unebusiness ngicela ungitholele amafutha omkhoma awu 2 liters. Mase ungitholela o 200 rand about 3. Lesigubhu sodla lamafutha ke omkhoma. Labo 200 rand about 3 uzoba songa ubafake phakathi lesigubhu. Mase ukhulume nesane nabantu ensendaweni kubona. Ucela ukuthi awungane yami ake ungitholele izibi lezi ezikhishwa kwiHoover ema office baklina ngamaHoover. Ucela lezi zibi uyabanika nje 100 rand 200 rand bakuphathele lezi zibi. Musu uzifake la phakathi esigubhini. Lesigubhu sizokwazi ukuthi kubantu bakule ndawo sizobasebenza. Abantu nje abakule ndawo sizobasebenza ke lesigubhu leso. Uma ungenayo ibusiness amadoda amathathu wasebenza kanjani na? Ithi into ngizofuna ukuthi ungitholele o 10 rand ababe u3. 10 rand ababe u3. Isigubhu lesi sokufavor umuntu. Isigubhu sokufavor umuntu.
Umse uyahamba uyala ekuphuzwa khona utshwala kakhulu noma kosikasishisa indawo enabantu abaningi uthole izibi zakhona futhi wena ongenayo ibhizinisi uma usufithi uzifakelana lesigubhu sidlani na sidla futhi amafutha omkhoma asidle enye into sidla nje amafutha omkhoma kuphela leso sigubhu ke leso sikunika sona ke ngo-20,000 rand ngicabanga ukuthi abantu bazo-understand umehluko waleso sigubhu konebhizinisi umehluko waleso sigubhu kongenaso ibhizinisi sengivala nje ngiyahamba ngiya eLimpopo ngiyaphina ngiyahamba ngiya eLimpopo ngizohambela iTzaneen ngihambele iLeboagomo ngihambele iBurgersfort eTzaneen abakuniki geolocation yakhona kodwa eLeboagomo sebekunikile ukuthi sizobe siseHammerfefe eBurgersfort sebekunikile ukuthi sizobe siseDrykop umgqibelo isonto umsombuluko ngizobe ngilapho ke kunabantu abafuna izinto but abangeke bakwazi ukuza eKZN bafuna izinto lezi zinto zinkulu rather mina ukuthi ngifike ngisenzele emagcekeni abo ngifike ngishiye lapho ngifike ngisenzele emagcekeni abo ngifike ngishiye lapho ngizenzele emagcekeni abo ngifike ngishiye lapho. This is Babu Hotel Boys is Bawujabula Mfana Muhle Jenkhala Mhlungu. Trip says Saturday, Sunday and Thursday Burgersfort, Leboagomo and straight to udlula kale Hanyane uthela upetrol lapha kule garage lakhona enamabhawuza u2 kuphela umuso usuyadlula uthi Hammerfefe udlule uthi Tzaneen. This is Babu Hotel. Siyabonga. Goodbye. Thank you.